so that you don't participate in her sins and also suffer from her diseases. Bayagula abantu, bagula mentally. Abantu ba-obsessed ngendaba yani academic education. Mina ngifundanga, udlala ngami bangafundile, udlala ngami bangalutho, Nkosi yami nguthola umsebenzi, Nkosi yami kumnyama, hayi bathi hayi idlozi lami lukuthi nokuthi, hayi kukuthi nokuthi, yikho ukugula lokho. That is a disease, sickness leyo. Ngithunyiwe ngimessenger. And ngikhuluma ngendlela encane ukunaloko bekhulunywa ngayo ngosuku lokwahlulela lokugcina esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu la amazulu nomhlaba kuzobaleka khona. Isambulo 20 verse 11. La amazulu nomhlaba kuzobaleka kunyamalale, ingatholakala indawo la kuzofihlwa khona, la kuzocasha khona, kuyophela. Yonke lento othi uyicollectile emhlabeni, lonke leli gama, lonke lolu dumo oludulwenzile emhlabeni kuyophela. Wena uzofesana noNkulunkulu ophilayo. Uzozwa izinto, mina ngikhuluma into encane, uzozwa izinto ezijulile nosuwayikhohlwa, uyikhumbula zonke. Yonke into yoba sobala mawufunda amaHebrew chapter 4 verse 12, akukho okufihliwe kuye, konke kwambuliwe kusobala. Uyokuvezela yonke into ngawe, yonke imicabango, yonke imidlinzo, zonke izifiso zakho, yonke into oyikhuluma emakhoneni. Uyayibona njengoba ngikhuluma nje indlela ozoresponda ngayo iyovezwa ngalelo langa lelo. Do yourself a favor, phenduka, cela uJesu akuthethelele ukuze ungaficwa lelo suku olukhulu okwahlulela. Amanye amasonto acula iculo elimnandi kabi kodwa engaliqonde engali-understand leli sonto lama-mainland churches. Ngesaba umthetho kaNkulunkulu sengiyakuphepha kanjani ngosuku olukhulu olwamacala sengiyakuphepha kanjani. Khona usuku olukhulu ofuna ukulwesabe lokuthethwa kwamacala, uyophepha kanjani? Ngoba lezi zinto zalelizwe material zobe ngasekho ngoba umhlaba namazulu kuyonyamalala kuphela inyafinish. Hamba uyifundela yona isambulo 20. Usuku olukhulu uzohlala ehlalweni yabo bese kukhishwa abantu ulwandle, kunabantu abafile lapho olwandle ba kunoNkulunkulu obheke uNkulunkulu wanobhele ezolwandle, bayafa abantu olwandle ba banemkhumbi, bayasebenza benza amabhizinisi olwandle, bakhohliwe uNkulunkulu ophilayo. Ulandle luzokhipha abafileyo, neHades lukhipha abafileyo. Nokufa nakho lokho kuthiwa ukufa kuyaphefumula kuyaphila, kuzokhipha abantu nabo ukufa, kuthi kubahlanze ukuthi hambani kuNkulunkulu wenu anidalayo ayonahlulela nijaje. Izovula incwadi. Where will you be? Where will you spend your eternity? Uzoyichitha phi ingoma yakho yaphakade? Mangafika usuku lofa njengamanje, kufika usuku lofa, uzobashiyela abangani bakho, uzobashiyela ama-colleagues akho, uzobashiyela abafundi ofunda nabo usubathanda kangaka. Umngane wami esikoleni nani, uzomshiya uhulumeni omsaba kangaka. Uzoyishiya le department oyisaba kangaka, uzoyishiya le profession oyithanda kangaka, uzoyishiya le business, uzoyishiya le ndlu yakho, uzoshiya lo muzi wakho, uzoyishiya le sonto lakho, uzomshiya lo mfundisi wakho, uzobashiya abazalwane bakho. Uzoshiya leli khala kini, uzobashiya abafowenu, uzoshiya lo mndeni wakini ba awufikanga nabo futhi ngeke uhambe nabo and uyoyimela wedwa phambi kokuhlaliswa kwahlulelo. Uyathanda noma uthandi?